igama lami uLeko Ngakashongwe ngihlala eMpumalanga from a small town uMkhondo eRasplazi. Namhlanje kumambeso wami ngimbeswa uMusa Dube. I'm feeling good, excited. It's mixing machines ngijabulile. Abangani bami bakhona from Joburg nabasemakhaya kumnandi. I can't wait ukuba Mrs. Dube official ngijabulile. And then my cameraman, photographer, it's True Vilakazi, the one and only. Ekhaya kaNkosi Musa mina waDube Sibongo kawo mama la masuka la siya eRosplazi kawo makoti waDube masifika khona ke hayi umsebenzi sesiyokwembesa khona Somandla hambe nathi asilondoloze amen.
Siyaphuma manje bafika bakaDube bazombesa bambesa omama bambesa umakoti wabo manje sesizophuma ngaba khona ukumbesela la ngiyashisa sizohlala la ngaphandle manje bomama nabo basazobuka yabo indawo naleko uzobuka yabo indawo nenkehli zakhe yiloko bantu abami kufanele bazobeswa la enyanyeni zalakhaya yebo nasebaphuma baya esigawini bambeswe bamamezala nomakoti mina asingena basilungisa kanjalo lapho mamezala kasale nalabo la siphume noma uqale mamezala aphume ayogqoka qala mamezala yebo ngiyagcinela hayi akaphume mamezala ahlale nikuye intombi engumakoti sibe bazoba mamezala ngaphandle wosala ngaphandle mamezala yesibuya
ubonakale ngani ukuthi uhlale umkhwenyana izinkomo zomntose kanye umkhwenyana wami ubonakale ngani ukuthi uhlale zomntose
Bona
Amen.
singene kulomkhakha lo ngicela ukuthi sikhuleke ngicela ukukhuleka babegameni lika Jesu Kristu waseNazaretha moya ingcwele nakulesikhathi naba abantwana bakho nangumusa wenkosi nangonkuleko uNkulunkulu oyingcwele bazongena esivumelwaneni esisha abawethu namandla onke salomndeni wakaDube babegameni lika Jesu busisa ke uNkulunkulu oyingcwele nawo umndeni omusha uNkulunkulu onamandla onke esikhulekela ke Nkosi wonke ama-challenge abakhona uNkulunkulu oyingcwele emshadweni egameni lika Jesu siyawahlulekisa wanaso-ke isabelo ubusisa uNkulunkulu oyingcwele lo mshado elihle igama lomfowethu wethu uJesu Kristu amen. Sipha amandla Dube ngiyakuthabatha Nonkululeko Fortune Shongwe ukube umngami ohlangene nami ngomshado futhi ngiyathembisa ngenza isivumelwano phambi kukaNkulunkulu naphambi komndeni naphambi kwabofakazi sokuthi ke ngikuthande ngikuhloniphe ngithembeke ngibe indoda yakho wedwa ngikuphathe kahle ngikuvikele ngikukhulise ngothando ngikondle ngikuthokozise ngomthetho oyingcwele kaNkulunkulu noma kuvela okubi noma kuvela inhlanhla ekuguleni nasekuphileni umndeni wakho uzoba umndeni wami sizwe sahlukanisa kuwo sifuna ukukhipha equality ngicela bomama balilisela naku ke ngicelayo kwentodakazi awumbambe ngesandla ubambe ngesandla awuzwa ngifuna ukuthi mawukhuluma lamagama yabona angisiyi umlungu kodwa ngisebenza kakhulu nabelungu ngiyabhilivela ku principle yabelungu ukuthi mawukhuluma nami ukhuluma iqiniso ufuna ungibheke emehlweni
ngicela ukuthi ulilizele mangabe ngikhuluma iqiniso. Wandlula ndodakazi ekubhaleni amagama akhe akwenza ukuthi ubhale phansi ngonyaka. Nawe u-stage 2 manje ukuthi umbuke emehlweni mawukhuluma la mazwi azawulandelayo. Amen. Ngicela ukuwasho ke bese uza emva kwami. Mina Nonkululeko Fortune Shongwe ngiyavuma ukuba ngibe unkosikazi wakho unkosikazi wakho ohlangene nawe ngokomshado ukube ube ngowami manje naphakade ube inhloko ekhaya njengokristu eyinhloko yebandla manje ngiyathembisa ngenza isivumelwano phambi kwakho naphambi kaNkulunkulu phambi kwabazali bethu naphambi kwabofakazi ukuba ngikuthande ngikuthobele ngikuhloniphe ngithembeke ngibe ngumkakho wena wedwa ngikuphathe kahle ngikunakelele ukuthi ngikondle ngikuthokozise ngomthetho oyingcwele kaNkulunkulu noma kuvela okuhle noma kuvela okubi noma kuvela inhlanhla ekukhuleni nasekuphileni ngiyokuthanda umndeni wakho umndeni wami size sahlukanise ukufa amen bakhona yini abangalilisela ngiyabonga kakhulu ngicela bonke ke abefundisi noma bonke abaholi beze sizokwenza lo msebenzi nawo lamaringi uNkulunkulu onamandla onke ayisibonakaliso Nkosi isethembiso salomndeni uNkulunkulu onamandla onke nesivumelwano baba wethu onamandla onke sinaso isabelo usisa uNkulunkulu onamandla manje naphakade ngale ndandatho ngiyakuthabatha nonkululeko Fortune Shongwe ukuba ube ngumngami ngale ring le isibonakaliso futhi nesivumelwano sethu nesethembiso sethu saphakade amen sengicela ke manje ukhuluma wakho kamagama kodwa kama rules okufaka iring ngicela ulalele wena usazoshada nawe wena oshadile mase wenza ukuvuselela ama rules okufaka iring okushitanisa kwama ring ama rules athi you take your time la baba nkosikazi wakho lo thine sizohamba mase sowuqedile wena thatha isikhathi sakho ukhulume lokho kusenhlizweni yakho futhi ungajahi futhi ungamlimazi over to you again nonkululeko Fortune Shongwe yimi lo umusa wenkosi sipha amandla wakaDube ngithi ngime la
ngaphambi kwakho nomfundisi nomphakathi nabafakazi ukuthi sengikhethile akusekho ukuhlehlela emumva from day one sadibana up until now ngiyathembisa ukuthi ngizohlala ngikuthanda sithandane ungiphekele kamnandi first time ngidibana nawe bowislanda nawe mawudibana nami bengine six pack ngoba sindawonye bayabona ukuthi hayi siphila kamnandi kudala ngithi sabawele ngale ndandathu ngithi ngiyacela ukuthi ube umngane. Holy lizelani siyabonga kakhulu siqhubekela phambili ke ndodakazi. Ngiyavuma ukuthi ngibe unkosikazi wakho kubonakalise uthando lwethu nesivumelwano kanye nezethembiso zaphakade. Khuluma wakho ulalele kahle. Samusa wenkosi Siphamandla Dube ukuthi ngizokuhlonipha ngikunakekele ngikuthande ngizokunakekela namhlanje nakusasa naphakade ngihlale ngizwa bathi umuntu igama lakhe liyamlandela bengiqala ukubona ngawe ukuthi ngiyibone lento yenzeka angikazi ngabona umuntu onomusa kangaka angikazi ngadibana nomuntu othobe kangaka angikazi ngadibana nomuntu owazi abantu kangakanani regardless status sakho ukuthi uyini mara umuntu uyamazi ngifunde okuningi kuwe ngaphandle kokuthi ube umuntu wami ube ubaba wengane yami ungifundisile ukuthi umuntu uyahlonishwa umuntu ngabantu kuze izinto zakho zikhambele kahle kumele ukuthi umazi umuntu ungifundisile ukuthi ngaso sonke isikhathi kumele sikwazi ukuzithoba kumele sikwazi ukukhuleka masisahlangana besisaba ukuthandaza ndawonye but wangifundisa ukuthi kumele sikhuleke sindawonye regardless ukuthi kuyenzakalani awuzange waze wasaba ukuthi uqhamukaphi abantu bathini uthando lethu silimisile ngoba thina sazi ukuthi siyathandana noma ngabe izinto zifikile but ungithembisile wathi uzoba nami kuze kube phakade namhlanje ngiyabonga ukuthi isithembiso sakho usifezile hayi kimi kuphela phambi komndeni wakho phambi komndeni wethu phambi kwabazali bethu njengoba usho ukuthi sidibane siyilenda sobayithu nami ngiyajabula bayasho ukuthi mangabe unomkhwenyana ungagaini weight kuyasho ukuthi awuphathekile kahle nangiqhamuka nje ekhaya bayajabula impilo yabonakala amandla amagama akho njengoba ngisho ukuthi akulandela uMsiphamandla lamandla ongipha wona nami ukuthi ngikwazi ukumelana nako konke ngiwathola kuwe awusi umathandana wami kuphela ubhuti wami umngani wami umyeni wami so ngale ndandatho ngiyavuma ukuthi mina ngibe umfazi wakho kuze kube naphakade. Amen. Nkosiyami ngicela ukuthi ngisale ngicede ake niphinde nililizele sesiyaqala Thank you.
uNkulunkulu oyigcwelela umndeni omusha baba wethu namandla onke umndeni wakaDube baba wethu oyigcwele nayo inceku yakho nayo incekukazi yakho uNkulunkulu onamandla onke ibusise Nkosi abusise uNkulunkulu oyigcwele baba umndeni omusha uNkulunkulu bazokhipha uNkulunkulu oyigcwele isizukulwane sikaNkulunkulu isizukulwane esikhulwayo isizukulwane esimaziyo uNkulunkulu isizukulwane esihlonipha abazali isizukulwane esimazisayo omunye umuntu isizukulwane esiwusizo emphakathini babe egameni likaJesu sikhulekela kuNkulunkulu onamandla onke yonke lemimoya emelene nemishado egameni likaJesu yonke imishado ekhona la kule ndawo usathane uNkulunkulu onamandla onke ayingenile layihlasela babe egameni likaJesu sizokhulekela ukuthi ivuseleleke baba wethu onamandla onke vuselela uNkulunkulu oyigcwele imishado efile baba wethu oyigcwele usathane ayingenelile bahole uNkulunkulu oyigcwele endaweni abayawuhlala kuwo bahole uNkulunkulu oyigcwele nasemsebenzini manje abadala bangithumile ukuthi ngizobonga kaMona ngibonga umakoti NCP sinike yena sithi bakaDube bathi bayabonga sibonga kakhulu sithi sibongela nomakoti okhethe kaDube abantu bakaDube abantu abalungile ngiyathembisa ukuthi umakoti uzofika aphathe kahle kaDube sizomphatha kahle angeke simenze sisemhluphe angeke simhlukumeze abantu bakaDube abashaya abantu besimanga abantu besibawashaywa bokunoka bomkhulu wami uJotham Maswidi Dube engumfundisi lo baba lo akazange ashaya noyedwa umntwana asaphila emhlabeni abethetha nje kuphela thetha kuphela sithi nathi sakopela kuye singabakaDube ukuthi hayi abantwana abashaya abafazi abashaya umuntu akashaya emhlabeni aboDube bathi babonga kakhulu bakaMona lisivalele umakoti wethu esizomlanda namuhla sithe namuhla sibonga ngoba umakoti asathiwa akaDube asathiwa kaMona kuthiwa nguDube ngumtima ngumzombe ngumasibekelo wasuke enkosi ngo2 uDube limthele uDube limhlophe sithi umakoti wethu siyamamukela yebo Dube mpima mzombe masibekelo wasibekela enkosi ngo2 sesibongo sakhe esisha sithi siyamamukela umakoti wethu sithi sibonge kakhulu sibonge umakoti sithi hayi namhla sihamba naye sibonge kakhulu sisale nomusa manje ngisekhona hayi nomshini soyabuya ngizokhona bemumva uthi babuDube umuntu wesifazane akashaya ngani nesandla lokho ngikhuluma nani namadoda lapha emumva uma ngabe uzibona ngathi uyiboxanyana elefuna ushaya umuntu wesifazane awuhambe uyoshaya ontanga bakho amen umuntu wesifazane akashaywa ngesandla angithi ushaya ngani ayangizwa kahle umuntu wesifazane akashaywa ngesandla madoda akithi ushaya umuntu wesifazane umbeka iblue eye uyigwala le ndoda amadoda angaka wayakuhlulela ngaphandle babuDube umuntu wesifazane akashaywa ngesandla uzwela ushaya ngani
ngiyambonela mkhwenyana ukuthi ube nomakoti ngiyambonela umakoti ukuthi u-active futhi ufuze mina ngimbonile nengadla ihlala eshaya laphaya ngabona ukuthi ena mani umkhwenyana haleluya nginamazi amancane makoti lapha encwadini kaJohane wesibili lapho kushadwa khona emthimbeni wasekhana ukuthi uJesu bammema kulomthimba ukuthi abe khona bathi esemenyiwe uJesu njengoba nje kade sikhuleka lala makoti besimema uJesu ukuthi abe nani emshadweni wenu ukuze makufika isikhathi sokuphela kwewayini uma kufika isikhathi sokuphela kobumnandi emshadweni kuke kube ndikindiki emshadweni kuke kube nokuthula okungafanelanga kube ukuthula emshadweni kodwa ngoba mawunoJesu ummeme emshadweni wakho umshado makosti awukho kutshela izindaba komakhelwane baxoxela ukuthi hayike manje sekundimbandimba emshadweni wami kodwa umshado ubika kumnikazi womshado njengomakoti ilungelo lakho umshado wakho usedolweni lakho ukhuleke ungaphezi okugcina ukhulekela umndeni wakho ukhulekela abasekhakakho ukhulekele umyeni wakho bonke okubanjwe ngomkhuleko uyathoba ngaphansi kwesandla somkhuleko egazini likaJesu amen ukuthi ke angiphanga amagama amaningi akusimntu kakhulu ngicela short kancane ngithanda ukubonga Mpadume no Leo kahle kahle labahlangana ngakhona ngiyabazi nabantu basilenda abantu bayilenda bobabili balenda ngempela kodwa sibuya sonke kude sifamily Mpadume ngiyabonga brother nami ukuvula indlela kumina ukuthi ngibone indlela yaphambili kanjani awulahlanga into enzile ngiyazi ukuthi ke uLebo ngithi Mr.Dube ngisho njalo Mr.Dube yeah ngisho ngamanga umuntu ozoba nawe ngiyazi ukuthi ngeke kuze lamanga nawe ngicela as my brothers umfowethu mphathe kahle singabadimandi ekhaya la ukuthi umphathe kahle wahlala ngaye yabo ngicela ukuthubeka njalo mfowethu Lebo this is my brother mfowethu ngicela umphathe kahle mfowethu unike uthando ngiyabonga kakhulu Dube njengoba ngisasho ukuthi ke makasho umkhaliphi wathi sikhule phansi kwakhe usazi kahle kamhlophe kodwa bese bayakude lo Dube naye ngikhumbula kahle malume sibekale kuyithembisa zame isikole kodwa ke siyabonga Dube danke ukululeko okay engifuna ukukusho kunokululeko ukuthi mngani wami ngiyakhalalisela ngiyakujabulela niqhubeke nibambane nomusa dala kimi waba uMrs Dube lo ngithi Dube Dr Dube futhi bengimbiza uba mdokotela athi waya abanye sithi abomamfundisi kuye singathumba mdokotela ngithi ngiyakhalalisela bamdokotela njengoba ungimude ngicela nje ukuba ngifishane ngithi konke kuhle mngani wami